Phazanisolani ngempela. Ubambe kancane nje mfowethu. Awuhalala, halala, siyakubongela. Halala. Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kusolwe uNgizwe Mchunu ngesikhathi kuma yonke into kumcimbini omkhulukazi obungempelasonto Impucuzeko Maskandi Festival, ngesikhathi kuhlonishwa ongumsakazi oKhozi FM uTshatha Ngobe ngamagalelo akhe kumculo kaMaskandi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibona khona le video. Mangoqala isijonele lelikhasi, wamukelekile. Igama lami nguSibonga Konke wakaNtwando, mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Kusolwe owayengumsakazi uKhozi FM uNgizwe Mchunu ngesikhathi kuma yonke into kuhlonishwa uTshatha. UTshatha uhlonishwe ngamagalelo akhe emculweni kaMaskandi neqhaza athe alibamba ukuthuthukisa wona lo mculo. Ngesikhathi esajabula kumnandi kunjeyana ephethe imic, kwavele kwacima yonke into, baba bathe bayalungisa kwangalunga lutho. UTshatha ngesikhathi eqeda kuhlonishwa ubesenikwa imic, ethi uyakhuluma kuvele kucime yonke into, baba bathe bayalungisa kuvele kungalungi. Abantu-ke bavele basola uNgizwe Mchunu. Ngaphambi kokuthi ngikhulume kakhulu bafethu, ake ngidedele nansi ividiyo uzibukele, ungathi uzwe ngentatheli ka-YouTube. Ngiphazanisolani ngempela. Ubambe kancane nje mfowethu. Awuhalala, halala, siyakubongela. Halala, halala, siyakubongela. Hawu halala, siyakubongela. Uyintombulele kanjani? Halala, wangifulathela. Bulele kanjani? Hala. Ngena la, ngaphuma la, ngangena la, ngaphuma la, umshayelani, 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 umshayelani. Akodwa nivuma kamnandi bafethu, yazi nivuma kamnandi kanjani?